bafethu, ngiyathemba niyaphila. Nali iqola la elibiza ngoNondaba, libiza ngoZondi. Lithi linemali esheshayo. Awuthe-ke silithinte silizwe ukuthi lithini. Umuntu usuyifuna imali esheshayo. Ngixolele-ke. Kufanele phela relax la maqola. Abantu shuthi abahambanga. Yebo Khehla. Yebo, unjani? Ngaphila Khehla lami kunjani? Hayi, ngiyaphila. Yebo. Ngikhuluma noNondaba, uZondi. Angizwa? Ngikhuluma noZondi. Yebo. Ngiyabona lapho mkhulu. Ngathi uyasizana ngemali esheshayo. Kunjalo baba. Yebo. Ngizwa ngoba abantu ayidemali kusenza. Angizwa Khehla. Kusuke ngisiza ngayo abantu hayi ukuthi imali ngibheka. Hey mkhulu, buye ngingakuzwa kahle. Kuningi engisiza ngakho abantu ayimali ngibheka. Oh. Hey mina ngifuna ukuceba inkinga yami. Udinga imali Yebo, ngidinga imali Khehla lami. ngamalini. Hey. Ngiyabona lana angazi ukhona no 5 million. Kuphi nendawo? Oh ngiseThekwini Khehla. Kuphi nendawo eThekwini? Ngise-Avoca. Okay, ubheka kanjani emhlabeni oyisebenzela uma ukhona la ikampani nobaba khona? Hey nginenqola lapha ngiyadayisa Khehla. Ngidayisa amaveji. Hey manje hayi akuhlangani. Yebo. Manje kuhlangana. Hayi ngeke. Hayi lo 5 million udinga ungene ebhenki nesikhwameni. Hayi ungathi ungangena ebhenki Khehla. Unali ibhenki baba. Bo ngisebenzisa uFNB. FNB. Yebo Khehla lami. Okay, ngizocela ukuthi ungithumele ama-details akho ku-SMS ne? Yebo Khehla. Ya, account number, igama nesibongo, ne-cellphone number waregister ngayo ebhenki ne? Yebo. Ya, bese wena uvele imali engango-650. Oh uzokunikeza uzokunikeza u5 million mina. Oh uzongidayisela u5 million ngo650. 550 ne? 650. Bese wena uzongenelwa imali engango-5 million. Bese lokhu kulo 5 million lo, uzongibhadala malini? 1.5. Kusho ukuthi wena lapho eyakho uzobe 3.5. Oh kuzoba 3.5. Ya, ngoba o-1 uzobe 1.5. Oh. Hayi ngiyakuzwa ke Khehla. Oh ngicela ngizokufakela yona ngoba nginano Nedbank. Ikho yipi ATM eseduze lapho ke Khehla. Ungayenza i-user i-wallet kule namba ngikhona kuyona ngizongithumela ama-details akho. Mhlambe ngingakwenzela mhlambe yaseNedbank ukhona uNedbank ongaba seduze lapho. Ya, ayinkinga. Oh ngizokufona ke Khehla lapho ngikubizele inamba okungcono. Okay, awenze bezongidizela inamba. Hawu ngabe ulungiselela ukuthi uhambe ubusondelela ngasetolo. Anguzwa? Ngithi ungabe usondelela ngasetolo uhambe uyokhipha imali. Okay, alright. Hayi okay Khehla ngiyabonga. Ukuthi angifuni ukuze kubuye labafane ukuthi angifuni ukuze kufike labafane engihlala nabo la. Engathi singayenza nje siphuthumise lento le. Wena uzothatha isikhathi singakanani kuwena? Angizwa Khehla. Uzothatha isikhathi singakanani wena? Ukukufakela imali ukwenza lokho esisend ka650. Ka-650 kuzothatha isikhathi singakanani? Hayi manje ngizoqeda nje ukuvala ifoni ngikwenzele and then bese ngibuyela kuwena. Alright. Okay. Thokoza. Ngibhizi imoto ngitshona khona. Okay, thokoza Khehla. Amen baba. Koko samthola. Okay bafethu ngiyabuya ke no part 2. Lo ngovalif yini manje? Hey bafethu ngibagijimisa ngale phone.
ngoba lenenye ifile. Okay, singabe sisapholisa amaseko. Ngiyavala manje, ngiyabuya no-part 2 khona manje. Hlala nje nilinde. Ngiyeza no-part 2 manje. Sengibuyele no-part 2. Sengizombizela lezo namba, niyalazi udaba. Desimthetho. Yebo Khehla, nondaba. Mkhulu. Yebo baba. Ngisacela ungithathele into yokubhala ngikubizele nazi inamba la. Ngosibiza baba. Oh, unayo into yokubhala? Yebo. Oh, zithi 160. 168. Yebo, 160, yeah. Yeah. 2055. 2055. 2065. Yeah. Yes. 724. 724. Yeah. Oh, ngifaka u650. Ngibizele. Ngifaka u650, ngicela ungibhalele iphini. Okay, inamba zibathe yangini. Yazi u10. Okay, 16 20 16 02 Yebo. 05 Yes. 57 Yeah. 24. Yebo. Okay. Ipini 3909. 909. Ithi 3909. Oh, 3909. Yes, Khehla. 3909. Okay, so 4. Yebo, zu4. Okay, ngizokwazi njani? Hayi Khehla, ngisacela ungadlali ngami Nkosi yami. Ngoba Kanjani? ngiyafisa ngempela ilunge lento le Khehla lami. Ngiyacela nje, ngicela ukukuthemba nje Khehla lami. Ngiyakhathazeka baba uzozo. Angizwa Khehla? Ngithi ngiyakhathazeka kuzozo. Hayi, usushilo mkhulu, hayi. Ngicela ubuyeleke kumina uma usuyikhiphile imali, ungitshele istep esilandela ukuthi senza njani. Okay, ngiyakutshela. Amen baba. Ukuba uyazi. Ofike egqeme lapha akudlalo. Okay, simlindene ke bafowethu ebuye. Ezosho ukuthi inamba 0 angayingeni. Bese siphinde simenza njalo njengenjwayelo. Cela bafethu niqhubeke ningifollow, nilike, nishare ama-video. Qhubeke futhi nginiqwashise. Ngiyabuya no-part 3. Thank you. Sibambe ivideo. Uyabusa usawugqoma lapha. Thank you. Okay bafethu, sengibuyele no-part 3. Angazi noma yilo nilele ngifonelayo la. Neke umsindo kule phone. Yes. Awuthi ngilifonele. Hello? Hello? Yebo, le namba uthi wayisebenza. Angizwa Khehla? Le namba uthi wayisebenza. Ngicela ungibizele kathi. Mana Khehla ayisebenzi. Mana ngicela ungibizela lapho. Angizwa Khehla? Angizwa? 160, he? Yeah. Yeah, mkhulu. Kunomsindo lapha ngozwa kahle. 1602, he? Yeah, ngibizela. Angi-WhatsApp Khehla mina. Ngicela ungibizela ngoba nazi phela lapha ngiyayibuka lapha kwenye ifoni.
Angizwa kahle. 16 16 ehe. 02 Yebo. 1602 Ya. Oh, usuphelelwe airtime. Awuthi ngifoneke kahle. Kuyixhayekele nje nakho lokhu. Isizulu sakhe sasesiqonda kanjena manje useyangisolisa. Yebo kahle. Ya ngicela ungibizela ke lapho. Ubuthi zithini? 16 Yebo. 02 Ya. 05 Ya. omunye u5 enye Yebo. kuba 724 724. 724 Hayi 734. or 734. Yebo. Okay, all right. Okay. Ya. Ophinda futhi ebhamba. Obuya manje. Okay, ngiyabuya nobani no part 4. Ngicela nje niqhubeke nihlale la simlinde futhi. Engathi uhlala eduze ke lo oshesha kanje. Okay, ngiyabuya no part 4. Danke. Simlinde.